Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makuthi umusha kule channel sike mphelandaba la sikhona impunga yesintu le ingwe ehamba namabhubesi. Siyimpunga yesintu sishicilele incwadi ezine. Sithini isintu, amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe, indlela yesintu. Njengamanje le ncwadi zicoshwa phansi. 1150 kuhlangene nokuthi sikuthumelele zona. Ziwusizo olukhulu-ke bafowethu ngoba ziyayiphendula imibuzo eminingi onayo ngokwesintu. Ey'ntweni eziningi ezithinta isintu uyakwazi ukuthi uphenduleke. Ziningi bafowethu izihloko esibhale ngazo kuzona zonke le ncwadi ezinohlonze. Asibhali inganekwane kodwa sibhali izinto ezithinta abantu. Kunomuntu othola ukuthi phakathi kwegceke lomuzwa kubo. Kunezinto eziningi kungena inyoka bazishaya, kungena izithwalambiza bazishaya, kungena inyoni ezithile bazishaya. Abazi ukuthi konke lokho kusho ukuthini. Kuningi ke ngakubalula okubalulekile ozokwazi ukuthi ukuthole uma uthenga le ncwadi lezi. Mningi imibuzo ozibuza yona ozokwazi ukuthi uphenduleke. Njengamanje ke zikwi-special 1150 kuhlangene nezindleko zokukuthumelela. Mawufika emphelandaba uzozilandela wena 1000 rand. Nembiza zethu zikhona futhi chatha ndoda. Iyogathi yamadoda makuyikhombo 450. Ikhona futhi nembiza ye-BP ushukela izitso. Umuntu onedlisa, umuntu oshawa umeqo, zikhona lezo mbiza. Uyakwazi ukuthi usithinte kuzona inombolo lezi wenza inhlelo zokuthi sikuthumelela kanjani. Uma ukeduze nasemphelandaba eThekwini kuwe street, uyakwazi ukuthi ufike khona la sikudayisele imbiza zakho uphile. Bayaphila ke abantu. Le mbiza lezi ziyaphilisa ngoba neyogathi amadoda hayi iyogathi amadoda hayi kuba mnandi ekhaya. Webafowethu uyazi namuhla ngifisa ukukhuluma ngokubaluleka kokugezwa kwabantu abadala. Abantu abadala ukubageza kuhlukene izigaba ezimbili. Kukhona la ubageza khona abantu abadala ubageza ngokomndeni. Lento ngizama ukuthi ngiyenze ibe nomqondo osobala njengoba ngithi ngokomndeni. Uma ubageza ngokomndeni ngikhuluma ngokuthi la kuzohlangana khona umndeni bese bayagezwa abantu abadala. Bese kuzoba khona ukugezwa kwabantu abadala ngokwesiqu somuntu, ngokwesiqu selunga lomndeni lingahlangene nomndeni. Angazi noma ngizwakala into engiyishoyo. Kunokugezwa kwabantu abadala ngokomndeni la kufanele ukuthi umndeni uhlangane khona ugeza abantu abadala ngokuhlanganyela. Bese kuzoba khona ukugezwa kwabantu abadala ngokwesiqu somuntu oyedwa la ezothatha khona isinqumo ukuthi mina bangembethe ngiyakobageza ukuze bahlanzeke, basizakale, baqaqeke kulawo mafinda babopheke kuwona, bakwazi ukuthi bangenzela izinto, bakwazi ukwenzela nalabo ekwadala ukuthi nabo bayobenzela izinto. Ngoba mbukelo wempunga yesintu TV khona into ebalekile engifisa ukuthi uyazi namhlanje. Kuyenzeka phakathi komuzwa kini uthola ukuthi wena abantu abakwembethe bawukhiye wabo bonke abantu egcekeni. Ngokuhamba kwakho utsheke bese kulimala bonke abantu basekhaya. Ngenkathi wena wenza izinto ezingasile, wenza izinto eziyichilo kwabalele, kube sekulimala bonke abantu egcekeni. Ngoba wena uhamba namathongo, awuhambi nethongo. Angabe umyezwa kanjani into engiyishoyo. Kunomuntu othola ukuthi kuyamphoqa ukuthi ahambe ngendlela eqondile. Kuyamphoqa ukuthi enze izinto ngendlela ehlelekile ngoba yena siqu sakhe uyefana nomsamo wakubo, umsamo wegceke lonke. Ngesizathu sokuthi abantu abadala bathembele kuyena. Ngesizathu sokuthi abantu abadala bamembethe. Uma yena engenza into eyichilo, umsamo wonke wakubo uyonakala. Uthola ukuthi lowo muntu loyo uma esondele emsamo ezokwenza into ethile ezenzela yena. Bese kukhanya izinto zodadewabo, kukhanya izinto zabafowabo, kukhanya izinto zegceke lonke. Yingoba lo muntu lo wembethwe yithongo lonke lale ekhaya limkhethile. Ngoba liyazi ukuthi ukuhamba kwakhe liyamethemba ukuthi uzokwazi ukuhamba ngendlela eqondile, ngeke akwazi ukuthi alingcolise. Bese kuzoba khona umuntu othola ukuthi uhamba nethongo nje elibheke yena kuphela. Lenzela yena kuphela izinto. Alibenzeli abanye abantu kodwa lathunywa kuyena ukuthi yonke into lo yenzela yena.
Ayikho into ebuhlungu njenganokuthi uthole ukuthi phakathi komuzi wakini ithongo lakhetha umuntu, kodwa lo muntu lona uthola ukuthi izinto akazinake. Uthola ukuthi lo muntu inhlanzeko akanendaba nayo, uthenga omahosha, wenza yonke into engalungile. Nithi manisondela emsamo izinto zingenzeki, kanti lo muntu ithonge lalimkhethile ngokumethemba ukuthi lo membatha ngoba ezokwazi ukuthi aligcinele izinto ezithile, bese kuyakwazi ukuthi likhanyiseleke nabantu basekhaya. Avela ngakwenzi konke yena lo. Ukugeza ke bafowethu abantu abadala ngokwasekhaya ngokomndeni kuyinto ebalekile kakhulu, ngoba masizobageza ngokomndeni umuntu nomuntu uyakwazi ukuthi ageze ithongo elimembethe, ithongo elimenzela izinto, ithongo elizokwenza izinto ezithile futhi egcekeni. Ayikho into ebaluleke njengalokho. Ukugezwa kwabantu abadala kufuna ukuthi kuze kukhaleleke, nize nihambe niye kohlola bese nithola okanye kuze kube khona inkinga egcekeni bese nithola ukuthi kufuna nigeza abantu abadala. Akufuneki kwenzeke njalo. Kubalekile ukuthi nihlale abantu abadala nibahlambulule, ngoba abantu abadala bangcoliswa yini ngezenzo zenu. Ayikho ke futhi into ebaluleke njenganokuthi wena muntu siqu sakho ubageza abantu abadala bakuwena ukuze bezokwazi ukuthi bakukhanyisele. Uhlale ube nezinto zokubahlambulula abantu abadala. Uhlale uhambe uye emfuleni uye kogeza uthola izinto eziqondene nokugeza imimoya yabantu abadala ukuze bakhanyiseleke la bekhona. Uma wenze njalo ithongo lakho uyokwazi ukuthi uma uphahla bese liyakwazi ukuthi lisondele kuwena lizokhuluma into oyibonayo. Omunye umuntu akaphuphi nje abantu bakubo badinga ukugezwa bakaze babageza abantu abadala. Ephakathi kwemizi uthola ukuthi kunabantu abashonayo beshona ngezifo bangagezwa, kodwa uthola ukuthi kugezwa abantu abahamba ngeengozi kuphela. Awazi ukuthi ubani owatshela abantu ukuthi umuntu ogezwa umeshonile, umuntu ohambe ngengozi, nomuntu ogulile uyagezwa naye. Ubona nje sikhwehlela kanjena nje sikhwehleliswa ukuthi kunabantu abahamba bekhwehlela bangagezwa, kodwa ngenkathi niqala nina nenza inhlambuluko yokubageza abantu abadala niyakubala konke lokuthi ababekhwehlela, ababethakatha, ababefeba, ababekade bengena ezibayeni zamanye amadoda, ababekade bamaqhila, ababekade bamaqola, yonke lonto niyibale yonke bese abantu abadala niyabageza, nithatha imbuzi nibageze abantu abadala yonke into iqonde. Izitholeni incwadi bafowethu ukuze nikwazi ukuthi nisizakale. Nakuwena ke siqu sakho kubalekile ukuthi abantu abadala ubageze, uhambe emfuleni uyobahlambulula abantu abadala. Uma kuukuthi kodwa abantu abadala bangcolile kuwena, kwesinye isikhathi awukwazi ukuthi uzawuzigeza wena uzawuba kufuna uthola umuntu ozokwazi ukuthi abe ummeli, ikakhulukazi uma kukhona into eyichashazo okanye eyicala ephezulu komzimba wakho. Awukwazi ukuthi uzenzele wena, udinga umuntu ozoba ummeli ozokwazi ukuthi akuthethise lelo cala. Angingawageqa amagula. Zitholeleni bafowethu le ncwadi lezi, ziwusizo olukhulu kakhulu, zikunikeza ulwazi. Uzobona futhi lapha kwindlela yesinto ukuthi inyongo ibaluleke ngani uma ugeza, isho ukuthini, igazi lisho ukuthini, umswane usho ukuthini. Zitholeni ke bafowethu le ncwadi okwamanje sakwispecial 1150 kuhlangene nezindleko zokuzithumela. Bese siqhubeke njalo ke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga.